Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje awulike ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Sikubhekela-ke nje ama-transfer umazi kwi-Betway Premiership, sokubhekela laphaya kwi-Orlando Pirates-ke nomqeqeshi wayo u-Abdeslam Oudo. Kunamahlebezi-ke athi-ke lo coach engase-ke ayishiye i-Orlando Pirates-ke. Lokho kufakazelwa nawe ukuthi-ke indlela akhuluma ngayo mayiphawula ngodaba-ke lokuthi-ke uzoqhubeka yini ne-Orlando Pirates-ke. Kunaleli gama elilogqame njalo lokuthi-ke I am tired this and that. So impela-ke kunamahlebezi athi kungenzeka angabi-ke umqeqeshi we-Orlando Pirates njengoba-ke soqala-ke isizini entsha. Ngakolunye uhlangothi kuvela ukuthi-ke i-club elaphaya ezweni-ke lase-Morocco i-Wydad ekuthiwa-ke iyamfuna lo coach. Impela-ke ulinkwa kuyona laphayana-ke i-Wydad laphayana-ke u-Abdeslam Oudo. Impela-ke kungenzeka ayishiye i-Orlando Pirates yena-ke lo mqeqeshi u-Abdeslam Oudo. Iyona update engiphethe-ke njengamanje. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwevideo elandelayo. Nisale kahle.